Njengoba abantu abaningi behamba amabanga amade beye emakhaya abo nasey'ndaweni zokuvakasha, iSoweto TV ikhulume nabashayeli nabagibeli ukuzwa ngabaseke bahlangabezana nakho emgaqweni kulesi sikhathi samaholidi kaKhisimusi, nokuthi yini abayilangazelele kakhulu. Sesiqalile isiphithiphithi kwezokuthutha njengoba iningi labantu lilibhekise emakhaya kanjalo nakwizindawo zokuncebeleka. Ongumshayeli wetekisi ehamba ibanga elide uSicelo Ngubane ubeke kanjena ngezingqinamba ababhekana nazo emgwaqweni. Ingasisi zikhona impela kakhulu la emgaqweni. I-traffic isiqalile impela sishayela ngakho impela ukucophelela kakhulu. Into eyinkinga kakhulu cha sihlushwa nje impela abakadlodlo impela cha basiphethe kanzima. Siphelele khona ipermit, khona iPDP, khona yonke into imoto iqondile. Kodwa unokudileya unokubanjwa imoto kuthiwa ulayishile uMaxine ukhasele unenquthu ibanjwe imoto ithathe kuthiwa kumele uye enquthu kuphela. Uzokwenza kanjani ukuthi ubadilivele abantu? Inkinga esibhekana nazo sisila emboneni ziningi kakhulu impela. Kusenjalo abagibeli bathi bathokozela uhambo lwabo njengoba bezizwa bephephile. Kusho ukuthi nje Nkosiyami ngathi singabambisana nabashayeli emgwaqeni siphathe nje kahle. Kwasekulesi sikhathi sibona siphephe kakhulu. Sekuyisikhathi sisebenzisa ibhara ikakhulukazi baphathana kahle abashayeli. La emakhaya siyathemba siyofika siphephile futhi. Sifuna sijwayeze nathi ukuthi siphathe kahle abashayeli, singabaphuli imoya ukuze sikwazi ukuthi sifike siphephile emakhaya, sifike sisemoya munye. Amaholidi kaNcibilinjane kamanye wamaholidi amakhulu kwela kuleli njengoba izinkulungwane zabantu zisabalala emgwaqeni zilibangise ezindaweni ezahlukene. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngisedip